Eningizimu Afrika kuphinda kuphi la kufinyelela khona umabonakude wakho Inyanga YoMpedi TV. Siyakubingelela futhi siyakwamukela. Sihleli naye ke umkhulu Hoti, sihleli naye uprofessor, sihleli naye umprofeti umkhulu Hoti Inyanga YoMpedi. Mkhulu ake sikubingelele siphinde sikwamukele futhi ohlelweni. Oh, tatshela ngiyabonga khehla lamakhehla kubonga mina Inyanga YoMpedi mkhulu esizwe. Ngisegoli 131 Marshall Street Johannesburg CBD la ngitholakala khona. Lokhuluma la Inyanga YoMpedi umkhulu Hoti. Mkhulu Hoti banna kuyena wo siyabonga. Sibonge mkhulu. Topic yethu namhlanje soke sibheka banzi mkhulu mangabe sithi Ceba Ngama-SPERMs ukuthi ngabe enziwani ama-sperms. Kodwa ke ake siqale la embuzweni. Mkhulu kunenyoka la imali. Le nyoka lemkhulu ihlalaphi? Ningizimu Afrika ninabantu bonke abamnyama bakwethu nabantu abansundu. La manje sikhuluma ngendaba ejule kakhulu. Mkhulu Hoti ngilanda inyoka kuwe, le nyoka ilanda kuwe. Wale nyoka le kahle kahle eyakho yini? Unenyoka mhlambe mkhulu owayifuye ezemali. Uqiniso ukuthi anginaso. Into ezakalayo ukuthi yebo gogo, yebo mkhulu, ufuna ngakhuluma le ndaba? No, ngiyabatshela abantu makhosi. Into ezakalayo ukuthi nginekhehla la kwaMbatha elisendaweni yakwaNongoma. BabuMbatha uyena umuntu onenyoka zezimali ngoba wayithatha lento wayilanda lento. So BabuMbatha into engiyenzayo. Mina Inyanga YoMpedi mkhulu Hoti. Ngifike, ungizwe kahle. Ngifike ngilandele inyoka le ekhehleni kuMbatha. Le nyoka le deposit yakho umuntu ufika kunye ngemali engane 100,000. Uma umuntu ethi mkhulu anginamandla at least woza no 80,000. Then ngikwazi ukuthi ngikulandele inyoka le ekhehleni. Le nyoka le uma uyilandile, uma ngikulandele inyoka le. Le nyoka le kumele ukuthi uma ufike kumina at least ungitshele a week before. Ukuze ngikwazi ukukhuluma nekhehla ngoba nayo libe limkhulu izinyoka lezi. Ngoba inyoka ekhanda ngomlingo. Akusile inyoka lezi ejwayele makhosi. Then uma eqeda le nyoka lefikizela ekhaya kuNyanga YoMpedi mkhulu Hoti. Nceda kufika le nyoka le sibe sethina ke sikunika le nyoka. Umbuzo uthi le nyoka mkhulu ihlalaphi? Le nyoka la ihlala khona khehla lamakhehla ayihlali nawe endlini. That's number 1. Inyoka unihlala nawe endlini gcina sidla ingane zakugcina sibulala ingane zakugcina sibulala abantu bakini. So le nyoka le ikulandela umqebo wasemanzini. Le nyoka le ikulandela umqebo wabogogo basemanzini abakini. Not abakithi, abakini. Ngoba le nyoka le uma uzoyilanda la ngiyaqhaba. Maqedwe ukuqhaba kube nezinto engiyifakayo kuwe ukuzokwazi ucommunicate nayo. Kodwa ucommunicate nayo le nyoka ihleli kuphi emanzini. Ngamanye amagama lana sukwakhela inyoka yasemanzini ekumele ukuthi kusebenzele ubusuku nemini. Le nyoka le ihlala kumantsho ngaka. Then ufike uyiphahlela iqede kuphahlela ingene emanzini. Ungena emanzini, iyongena emanzini ayindawo. Ngoba kumele ukuthi iyohlala lapho. Ngicela kungena emanzini ithi quluqulu emanzini konke sokuhamba kahle umsebenzi wakho usuvumile. Once wathi uyifaka le nyoka lothi uyifaka emanzini wayibona igibela ubonde ihambe ehlathini ibaleka uyazi ukuthi usufailile. Le nyoka kumele ukuthi ingene kuphi emanzini. Then after 6 months inyoka le uzabe usuyalandela wayishiya khona. Isiyabuya ke manje uyiletha la kaHoti uyathatha futhi uyisa kuphi ekhehleni kwaMbatha kwaNongoma. Le nyoka le ilandela umqebo wemali khehla umqebo angifuni ukudlala ngawe. Lana umqebo nje. Ufuna nje ukuthi nophakame ungafona ubuza imibuzo eminingi. Fona uthi mkhulu nginemali engaka bengicela ukuthi ungenzele njalo. Siyabonga. Sibonge mkhulu. Khehla ake siphinde sibheke la. Ake ucacise kabanzi ngebhande legambling. Okay. Amabhande gambling number 1 ayahluka. Njengoba amabhande gambling ehluka, ibhande legambling bengilehlisile ngilenze imali engange 5,000 ibhande legambling kuyimanje. So njengoba ibhande legambling kuyi 5,000 namanje salehlisile deposit yakho na 5,000, kunelinye deposit yakho na 10,000, kunelinye deposit yakho na 20,000. Lama bhande gambling amabhande ufika uwafake mntana ngicela kwafaka amabhande lawa. Leli bhande lihlala la kuwena. Kodwa ulifaka isandleni sakho saku left. Leli bhande makukhandela lona, ngukhandela lona kuyikuthi lana ngifake ini esandla semfene. Mkhulu kungani ufaka isandla semfene? Imfene ayimesi. Imfene ayimesi. Imfene ume eCarlton Center Inyanga YoMpedi alla 131 Marshall Street mikshaya ngetshe yakushaya ayina kuthi kuphi imfene ukushaya usegold receipt angazi umuntu omunye asepoison imshaya ngetshe afe. So ila ingakho sifaka itshe lesandla lesemfene makuthiwa awuwinanga igambling belt efaka into enjalo khohle ukuthi ungawina khohle ukuthi ungawina khohle khehla khohle uma uhlulekela kuNyanga YoMpedi ngifaka amakhubala nje hayi khohle umuntu omdala lento le uyifaka la ngeze ngimithi yakhona uzowina uzudele makhosi. Sibonge mkhulu. Ake siphinde sibhenge la amagundwane emali khehla.
Lamagundane lawa ahlala phi mhlawumbe noma ahluke ngani kunelamagundane esiwaziyo ahlupha ayadla impahla? Okay. Ayikho mina abantu abadala abantu abathanda into enkulu. Ayabantu abahlala bebelieve into engenamsebenzi. Uzwe inyanga ithi amagundane emali ayikho ukhuluma nje into engekho. Uyazela kuphi? Uma engayazi lento kungani ngasina simthwasisi. Thina sambe amazwe khehle. Thina sinyuke siyahle sinyuka la emhlabeni sifuna impilo sifuna ukuphakama. So sina konke lokho ngoba thina asisiza sasona inyanga ehleli phansi. Inyanga ehlala ifudumeza izitulo endlini. Inyanga ehlalana nabafazi babo everyday. Uma uyinyanga uyazila uphume. Uphume inyanga uzila uphume inyanga siyobona ukuthi kuyoba kanjani ngaphandle ngempilo yakho. Awuhlala endlini uyinyanga. Umuntu ohlala endlini kuyinyanga lo muntu lo wenza mistake enkulu ingakho bangazazi into enkulu efana lesi. Amagundwane emali akhona. Amagundwane emali ayasebenza. Amagundwane emali ashintsha impilo zabantu. Amagundwane emali uma umuntu ewafuna woza kunyanga YoMpedi. Lamagundwane ayahluka. Sinamagundwane ka25,000, sinamagundwane ka35,000, sinamagundwane ka45,000, sinamagundwane ka55,000. Lamagundwane lawo uyawathatha uqeda ukwathatha uyowabeka ehlane. Lamagundwane awahlali nawe ekhaya. Mkhulu kungani lamagundwane angahlali nami ekhaya? Awahlali nawe ekhaya ngoba uma lamagundwane uwabeke ekhaya nawe aqine sebulala abantwana bakho. Should anything uyenze wrong. So senzela ukuthi nanoma kungaba mistake okuthiwa iba khona ayibe ni mistake kodwa lamagundwane alehla thini awekho la kwakho. Inyanga YoMpedi Mkhulu umuntu ngamagundwane fona njengamanje sikusize sikulungisele sikuvule into zakho yonke into wasikhaya. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Khehle akuphinde ucaciseke manje. Uma ngabe uthi Ceba Ngama-SPERMs, umuntu ama-SPERMs asuke wathatha lawo kanjani? Ceba Ngama-SPERMs. Ceba ngensila yabanye abantu. Ukuceba ngensila yabanye abantu, uceba ngama-SPERMs. What you do nathi indaba. Umuntu ufika athathe insila yomuntu obekade elala naye. Uma eqedwe nalo muntu lo ufika ufake lama-sperm lawa esigubhini lesi abusuke naso la kuMkhulu. Lesi sigubhu lesi siholda yonke inhlanhla yabantu abaphila nawe. Siholda yonke inhlanhla yabantu abahamba nabo all the time. So ngamanye amagama uma unesigubhu lesi esiqebisa ngama-sperms kufanele ukuthi wena muntu umake sure ulindele ukuthi usazolalana, usazobebana, ayekuzudlala, usazobebana. So lesigubhu lesi usebenza ngaso kumele ukuthi ke manje ulalane, uphinde futhi ulalane. Ngamanye amagama lesigubhu lesithatha insila le uyifaka lapha kula sigubhu lesiya, uthatha insila le ufaka lapha kula sigubhu lesiya, then uqela inhlanhla yalomuntu obuhlangane naye, uqela inhlanhla yalomuntu othi uyakuyuza, uqela inhlanhla yalomuntu othi yena udila ngawo all the time. Thwala isigubhu lesi kodwa ube ready ukuthi usazolalana. Zamanje imali khehle, zamanje imali sikwenzele 15,000 20,000 siyakwenzela umsebenzi konke kwakho ukwazi ukuthi sibone ukuthi siyakuphi. Makhosi. Sibonge kakhulu uMkhulu Hoti. Sibonge nakubabukela emakhaya. Abantu baqhubeke bafone inombolo ziyavela ku screen ba WhatsApp for ukuthi bakwazi ukusizakala. Sibonge.